Hi there, Sanibonani Molweni. Welcome to Face Channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Uthando Nesithembu Uncut or Uncut Uthando Nesithembu le yababa uMseleku. Sizokhuluma kancane nje ngendaba le yomama namadodana abo or indodana noma wayo. Asiqale emuva-ke guys, Queen Nandi. UQueen Nandi niyazi ukuthi kwakumakabani? Right. Wayemkhulu-ke. Njengoba-ke kwakuyi-leader enkulu, kwafanele ukuthi oseduze ne-leader nombumbi kwaZulu, owakaZulu, ahambe-ke ayomcebisa ukuthi nakhu abantu bebhubha, nakhu abantu befa yindlala. Ngobani? Abantu abasasebenzi, abantu abasatshali, abasenzi lutho, bazilile. Bazilele bani? Bazilele umama wenkosi. Bazilele umama webani? We-leader. Kodwa i-leader ne-leader iba nomeluleki. Okusho ukuthi lowo-ke owakwazi ukuba nesibindi sokuqonda waqonda ngqo. Ngathi-ke hhayi sekwanele. Kuziliwe guys kukhalwa kuze kuthiwe isililo sikaNandi. Wathi abantu balambile manje isizwe sakho uma bephela la bantu ngoba sebe abanye manje sebephela namandla. Uma kuphela amandla ibaphi la bantu ozobaphatha nozobahola? Kwaba-ke i-leader iyaboniseka. Sikhuluma ngomuntu omkhulu la, umbumbi wesizwe. Wazi wathi isizwe sonke akubekwe phansi amageja, akungayiwa emasimini, akuhlalwe kuzilwe kukhalwe. Kukhalelwa bani? Umama. Mase kuthi kuthando nesithembu, kuthandazwa, yangizwa ukuthi ngithini? Kuthandazwa ugogo uFlo. Ugogo uFlo ugogo kahle kahle kodwa lana wadlala indima yokuba umama. Makuthengwa imoto eMzumbe kuthiwa ugogo Flo u-proud. Makwenzeka into enhle ugogo Flo. Makungahambi kahle ugogo Flo umama. Hawu, ngisho ukuthi-ke lona owenza yonke le nto e, e, ebeke phambili igama likamama usengajika manje ethi abanye omama asibabukele phansi ngoba bengazwani nemibono yakhe. Hmm. Kuthandazwa kumuntu owumama uma sekukhona lo aphila naye okuwunkosikazi wakhe engazwisisi engazwisani nezinye izinto ay'shoyo, uthi yena asimjikele. Uthi asingababoni omama bebakhulu, kodwa yonke into ngisho amakhosikazi uze kuthi kuwo angifuni kwenzeke ukuthi emzini kagogo uFlo. Beyilapho-ke into inje igama lomama likhulu kabi. Mina-ke ngiye ngithi hlampe abanye umlando abawazi koda-ke ngiye sikufunda phansi siye sikulalele omama abakhulu. Kwashiwo nje impela kwisizwe, hhayi kwisigodi kwathiwa akuzilwe kungasetshenzwa kungenziwa lutho ngoba kuhamba iqhawe, bazila. La kuThando Nesithembu kwaba nezinto ezinhle uGogo Flo kwa-complain-a umuzi kaGogo Flo uzowa. Kwathengwa izimoto uGogo Flo u-proud. Bathola amathuba amahle isizukulwane sikaGogo Flo kukhulunywa ngomama. Yebo. Hhayi-ke masiza ngamakhosikazi ngempela sesithuthi ayi bo asiyizwe imibono yakhe ngoba yena i-bank balance yakhe ithini asiyazi kwa-bank balance sengiyasho nje mhlawumbe ngizama ukusaphotha le nto yokuthi kuthiwa singamlaleli ngobani ngoba angizami ukuyithola kahle ukuthi kahle kahle kuthiwa singamlaleli ngobani asimgxeki ngobani. Yabo, ngoba phela azibe valid izinto ey'shoyo, akube izinto ezinesisindo. Mase siyabona ukuthi oh cha, lokhu akuzwakali kodwa akekho umama ofisela ingane yakhe into embi. Sesiyivala-ke. Bengisakhuluma ngesililo ukuthi uma ungayithatha ngesililo sikaNandi uzowuthola lapho kumlando womama. Bye.